Siyabonga Baba. Ubonakale wena baba wethu sithi wena njengalo kamakelo nasenayo. Thank you, Jesus. Amen. Ambingelele umfundisi umphathi wenkonzo. Amen. Ncebo kaNkulunkulu. Amen. Nenhlobo zonke khona. Amen. Ezimiswe uNkulunkulu ngicebo lakhe. Amen. Ngiyahlonipha kakhulu ikhundla zonke ngokulandelana kwazo egameni likaJesu. Amen. Ngikwaba Hadebe isibongo. Ngiyamthanda kakhulu uJesu bazalwane. Amen. Uma nginganixoxela ngiyakwazi ukuboshwa, ngiboshwe uSathane namademoni akhe. Hey, my God. Iyodwa into engiyiqondayo, ngiqonda ukuthi uJesu uyinkosi endiyena yakhulula. Yes, yes. Ayikho enye into engikwazi ukuyixoxa kangcono ngaphandle kwaleyo. My God. Bazalwane, ngikeke ngahamba nje kakhulu ezweni. Inhlanhla engaba nayo mina mangizohlangana nevangeli, ngoba ivangeli into engangendaba nayo. Futhi ngakithi kwakwaziwa umsizwa le ngakithi kwaNongoma la engizalwa khona. Ngaze ngahamba noma sengisehlehluwe, ngafica nakhona nje insizwa futhi ishaye insizwa. Ngase nje ngibamba lapho ukuthi angeke ngilandele lento mina yona. Luckily ekhaya lithi lafika ivangeli ekhaya ngalenyanya. Ngaba isitha kakhulu sevangeli. Into ke eyenzeka kwaba ukuthi ke uma uhleli uSathane namadimoni empilweni yomuntu, umuntu akabi nakho ukuthula. Into eyenzeka ke bazalwane, ngagula kakhulu, ngehla nganyoka ezibhedlela, ngehla nganyoka kubathangazi, kwacaca ukuthi usizo lwami angiluthola. Ekugcineni umama wami esehluphekile nami, kwatholakala ukuthi kumele ukuthi ngiyothwasela ingoma. Ngiyazi mina uSathane emkhumulo umuntu ibhloke emfaka isketi. Ngalikhumula ke ibhloke ngoba wayesefikile ethi angikhumula ibhloke. Bese ngigqoka lesi sketi esibomvu esincane nasesiyikhiki. Bayiphila ke leyo mpilo ke. Kwafika isikhathi la khona kwakumele ukuthi ngibuye ngize ekhaya. Uma ngibuya ke ngize ekhaya, kwacaca ukuthi ekhaya kithi mina angikwazi ukubonga idlozi ngoba ngangingimdala ekhaya. Uma phela uyisangoma kumele ukuthi ukwazi ukulibongela idlozi ngoba angeke ukwazi ukusebenza ngedlozi ungakwazi ukulibongela. Kwacaca ke ukuthi ke indaba yami nokusebenza ngedlozi yebo khona ngiyeseqalile ngiyasebenza ngoba uma ungifihlele ngiyakwazi ukubona. Phela mina ngangakhipha imbuzi emseleni ifakwe khona yazi yafakwe isigidi ngaphezulu. Into isangoma esingakwazi ukuyenza. My God. Mayifihlwa imbuzi ifakwa phakathi emanzini, ifakwe isigidi, ifakwe zonke izinto ezenza isangoma singakwazi ukubona. Mina uNkulunkulu wangilekelela ukuthi ngihambe ngize ngiyofika kuyo ngikhiphe ifakwe khona. Hey. Ekhaya kithi ke bayibona kuyinto enamandla.
bathi impela ke lento inamandla. Hey. Futhi ke bona bayijabulela nje bayi-entertaina ukuthi inhle futhi senizosebenza kimi mina. Mangibuya ekhaya ngiza ekhaya kithi wafika omunye ubaba okwakumele ukuthi angilungiseleke into zami lapha ekhaya ngoba babebona abanye nabasekhaya bebona ukuthi cha akusile idlozi lodwa leli kusho ukuthi kukhona nesithunywa la. Ngasuka ke lapho ngahamba ngayo thwasa ke sengiyothwasa okwesibili manje sengiyothwasela ubiyoni ngase ngophatha ke kuba kubili njengamazinyane embuzi. Ngaphatha umngoma ngapha ngaphatha ubiyoni ngapha ngashaya ngobiyoni ngapha ngashaya ngomngoma ngapha ngashaya ngobiyoni ngapha ngashaya ngomngoma. Hey. Hayi. Washo ukuthi lento iyangifanele ngoba ngimncane ngomzimba semphelile amadimoni ayayifotozela lapha kimi. Hey. Futhi ngishunguka nje uyabona ukuthi kuzothwasa. Nkosi yami. Ngaqala kanjalo ke ngahlangana nevangeli. Uma ngihlangana nevangeli ngahlangana nesonto ngahlangana noJesu. Usathana wamfihlela amandla asezulwini. Ngoba wayazi ukuthi amandla asezulwini angaphezu kwamandla akhe. Akakwazi ukwenza intando yakhe uma kuhlela amandla asezulwini phezu kwami. Hayi. Washo ukuthi indlela iyaqhubeka. Ngisashaya ngobiyoni. Ngishaya ngomngoma. Ngishaya ngobiyoni. Ngishaya ngomngoma. Wadinga ukuthi uma ngibuye ekhaya ngizoqala ibandla. Mangifika ekhaya nafika naqala ibandla umndeni wami oba ibandla kwangena umama kwangena odadewethu sasha isigubhu. Andiphakathi enkonzweni. Ngiye ukushunyayelwa. Ngisashaya ngonyawo lomngoma. Kuba mnandi khona lokho phakathi esontweni. Andikhona futhi esontweni sengiyaprofita futhi. Kodwa angiprofiti ngoJesu. Khuluma indaba zabantu. Hey. Naqhubeka abazalwane washo ukuthi indlela iyaqhubeka. Ngoba Jesu ngekho. Abantu akakwazi ukwaluthula. Yeah. Mayinalani kwakusekuseni ngidida. Uze kuyophumela ngekuseni. Nasamini kusho ukuthi uhambo liyakhubeka. Mhlawumbe nokugida kwaze kwashona ilanga lokhu ngididile ukusuka ngayizolo. Phumula kungekho. Sinye isikhathi ngisathi ngihleli ngibone ngena abantu abazofuna usizo ngoba bazi ukuthi usizo lokumuntu. Hey. Washo ukuthi ibandla liyakhula. Lakhula phela ibandla lizeJesu lize umuntu ozoyitshela indaba zakhe. Enye into abayigijimela kakhulu ukuthi bayazi ukuthi uma begula ngizokhipha amakhambi. Angizi ukukhuluma kaJesu ngizokhuluma ngamakhamba. Into emnandi yabazalwane uma muzi umuntu ekini kwamele aphathe ibhodlela ngoba phela ngangishaya ngazo zonke. Ibhodlela lamanzi mayifika nebhodlela lamanzi lifike kuthandazeni ibhodlela ngiyekele umuntu. Mangithandazeni ibhodlela bese ngiqala ke ngikhuluma indaba zakhe. Omunye afika phethe ikhandlela noma ngaphethe ikhandlela ngimthuma ngithi ngijima uyofuna ikhandlela afika athenga ikhandlela elimhlophe mayibuya ngekhandlela elimhlophe noma ngelibomvu noma ngeluhlaza noma ngelizulu ngifike ngilikhanyise bese ngithandaze ekhandleleni ngishiyele ngithandaze uJesu futhi ngitshele uJesu enjalo nenkinga zakhe aphume athi usizakele. Wafika isikhathi la khona ukusho ukuthi ibandla liyakhula. Kwasekuthiwa ngoba ibandla liyakhula
kusho ukuthi wena ke usuzoba unobhala ngoba ubaba lo ebengithwasa kuye ubiyoni naye weyinyanga nje akasona ngishisa yena ubaba bengithwasa kuye uma mkhulu ibandla kwacaca ukuthi ubaba wami kumele naye asondele naye wasondela angisakwazi ke ukuba ngumfundisi ngoba ukhona senibende ngibona obhala aqala ke ngabona obhala omncane ubaba ke kwaba khona ke ngoba phela ukuze kuzime ibandla kumele kube khona umfundisi kwacaca ke ukuthi cha indlela iyaqhubeka senyuka ke nezibhisi zasesontweni kodwa uJesu ngingahlangani naye ingozi ukuhamba uJesu engekho nomuntu ahamba uJesu engekho bayena uyingozi ngisho empilweni yakhe uyingozi ngisho kwi-community uyingozi ngisho lele kusuke nje kuleli ingozi ngoba angeke uze umethele uma siqhubeka kwadini ukuthi zenyuke manje ngiyeba unobhala omncane ngibe unobhala omkhulu enkonzweni lapho nase kuyimina engiappoint abafundisi ukuthi izwi namhlanje lizophathwa ngumfundisi ubani namhlanje ngoba nabazosweshipela kodwa ngingahlangana noJesu ngihambela bazalwane ngaze wafika lapho nasengingumfundisi khona kwasho ukuthi lesono kimi siyakhula ngoba amadimoni akhona ngoba makuna amadimoni isona sikwazi ukunabikho wenza ukuthi bazalwane ngiqale ngiphathe isibhamu ke manje ngingumfundisi sengiqala ukuba namatekisi kwangiphoqa ukuthi segment ngahlukana nesibhamu angangahlukana nesibhamu ngapha ngumfundisi ngiphethe ebandleni ngiyashumayela ngazojoyina inkabi ngaqala ngabulala inkinga ukuthi ngangahlangana noJesu ngaphuma ngayoshaya abantu ngabuya ngazoshumayela esontweni oh my god ngaphuma ngayoshaya abantu ngabuya ngazoshumayela esontweni bisumana bakhala gogo bethu asimazi lo mfana ukuthi wathathwa impela siyayibona ukuthi khona lento kanti ngapha into engiyazi kakhulu ngazi ukuthi ngabe nje umuntu wena ayikho into ongayenza ngoba uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo lokho nganguphethe ngezandla zombili ukuthi uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo ayikho ebuhlungu bazalwane ukuthi ngapha ngiyazala ngapha khona esontweni nangaphandle ngiyazala phela bayafika ekhaya ufika yonke inhlobo lapha ekhaya kuza abanye beza namakhosikazi abokufike ngithatha amakhosikazi ihambe ukuthi ekhaya phela beze enyangeni mabefika nje lapha ufike mayifika indoda ize nonkosikazi wayo ngimbona kahle ukuthi muhle ngithi awuphenduke bambhekele qale ngikhulisa yona qala indoda ukuze unkosikazi angabe nenkinga athi utatazela umama ngimtshela ngiyasebenza khumula wena ngiyasebenza akhumule ajika bheke ngapha ajika bhekele shaya inhlanga lapha ngemuva ngehle njalo ngiqala phezulu ngiyophuma phansi phenduka ubheke ngapha ngakimi ngale phezulu ngishaya inhlanga ngehle ngiyophuma phansi ekune njalo ngiyasebenza Jesus abanye ngibathathe ngiyobafaka phakathi esifutweni nganesifutho somgodi lapho nawo ungena khona unje ungagqokela ukuthi nje ngokuwe mawufika lesifutho phansi somgodi phansi kubasile phansi kunebhodwe elibila phansi ngimele ukuthi mina ngize namanje ngoba naphezulu kubasile kumele ngisuse lento esekresa phezulu ngifike uthi mawuthethuka ngithi khawungethuki ngiyasebenza ngifike ngifaka amatshe phakathi
phinde mvali. Ah, Jesus. Kwesinye isikhathi kumele ukuthi ngihlale ngohlola phela ngophansi ungazuke kuyashisa phansi. Ngidele kumlunguzile nje ngibuka. Ukuthi unkosikazi womuntu akushoyo ukuthi indoda yakhe ihlele yini ngizama yasebenza. Hey, kudlaliwe ngabantu. Nkosi yami. Ngisho ngokhipha nalo ukhishwa yini? Ngokhipha njalo uthi kumanzi uthethe uthuma uthi cha, ungabi nankinga mina ngiyasebenza. Ngwenyule khona phansi lapha ngokhiphe uphume. My God. Kwakulula kanjalo ukufinyelela unkosikazi womuntu nomendlini. Ibona ukuthi cha ngeke vela ayikhipha nayeso. Engingaphilanga bazalwane. Ngingena Jesu kodwa isondo mina. Ngokukhololo nephulaphula. Simakade. Kodwa amandla evangeli ngingawazi. Jesu. Uzekufika la khona ngiboshwa khona ngaba isiboshwa. Nginakhona ngibulele. Nkosi yami. Usamo wakithi usungasekho. Ake ngixoxele mina. Ngikholwa ngangihlala nesilwane ekhaya. Unomndindi. Oh my God. Unomndindi uxoxa ngebasixoxa ngapha isonto liyasha. Sihambe siyoharisha abafana abancane. Babuye ngizohlala nabo basebenzisa ngoba angeke phela ukushaya umuntu noma kanjani. Khona umuntu othola ukuthi nawe unento zakhe ayisebenzisayo ekunama bodyguard. Kumele ukuthi iqale ngimsekhulete iqala kusho zona izilwane zami ukuthi sengihamba nginomntu kulo. Futhi manje ufika kushayela lapha azokutshela ukuthi ungayi ngoba uzoshayeka. Ubani nobani akubona bazokushaya. Until uze kube right. Tshela ukuthi seku right ukuthi ungaya kuyeke. Oh my. Ngoba ngabe kuthiwa unama bodyguard engamasonto. Bakwazi ukuthi kube lula ukuthi bamfika phela kodwa afenqamalaze phekwayo. Hambe ngapha ngesonto. Jesus. Help us, Lord. Oh, help us, Lord. Ngifika ivangeli ngiyophupha iminyaka ejele. Engiyanikezela nethuba lokukhaya angiboni. Ithembe ngina lokwangelokufa. Ngifisa ukuthi mangathiwa ngiyafika ngcono ngivele ngife ngoba my God, my God. My God. Ngifika ivangeli bazalwane nemithi yami nabafana bami abancane abasezi lapha. Jesu. Ayikho futhi into engayenza eyayingumsamo wangakwakithi. Ngoba umsamo ejela usebenzi. Kwakungiphoqa ukuthi ngishintshe indlela ebengikade ngiphila ngayo ngaphandle. Bese ngifika ejele ngizophila indlela yakho. Ngaqala ke ngangena embolweni. My God. Ngashaya inombolo. Ngafunda ukuthi umuntu engena Jesu ngisho ngaboshwa uyabulala. Ngabulala phakathi ejele. Nkosi yami. Lifika ivangeli ngaleso sikhathi ijele lonke ligazi. Ufiwe. Jesus. Elivizithela lifikile lafika for a special purpose. My God. Ngoba wafika umuntu enangingamazi. Ngesikhathi la kungangenwa khona. Ngoba kuthiwa ejele kuphakenywe. Kukade bangadada ngendlela ngolumo olululo olujwayelekile uma kuthiwa ejele kade kwazwana. Akekho umuntu wangaphandle ovumelekile ukuthi azongena phakathi. Bonke abantu bayajikiswa ngisho ngakuthiwa kade kuyisuku levisita. Bonke bayajikiswa ngoba bazobona isabotage yasejele. Uma ngekufika ivangeli limfikela kuleso simo bazalwane embhekene naso ukuthi hayi bazalwane noma ngingafa noma ngenzakalani and2 abekho abantu bakithi abakwazi ukufika bezombona. Nami ngingavisitor. Ngoba ivisitor manje afika lazothola ngibulele umuntu thola ukuthi ngaleso sikhathi sengibanekisiwe. Sengikwelinye ijele ngoba mawulala umuntu ejele yashintsha ushonso ukuthi awucela ngisho excuse. Kuhlaba ngedraft. Mafika lamandla evangeli angifika ngileso simo. Hallelujah. Embhekene naso.
Ngizothola ukhona umama obizayo. Mangithola nomama ongibizayo. Bathi asazi noma uyamazi. Uza nje umuntu baba. Walayita nazo. Uthi angazi noma uyamazi ngithi ayi. Uyangitshela ngithi angimazi umuntu. Angazi ukuthi isibindi wayisithathapi ngoba ngiyiphayisa ngifike ngibulalela endlini. Ngishiye sefile. My God. Thathwe lapho siwa e-isolation. Shawule njani? Shonse kokstadi noma ngishonse kwamanye nje. La ngibe wakho. Uma ngiye wangixoxela indaba enamandla wafika wangitshela ngoJesu. Bangena wangixoxela ngoJesu wathi ukhona uJesu ophilayo. Ukhona uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey, my God. Hey, Jesus. My God. Wathi ngizokutshela ukuthi uJesu uyakuthanda. Amen. Athi ukuba wayengithanda ungabe kamdlulanga konke lapha. Oh, Jesus. Wayisethi mntanami kukuwe ukuthi wenza njani. Yeah. Mina sengiqedile uJesu ngithanda lokho. Yeah. Ngihamba uphindela kuveselini mangifika eselini. Kwasho ukuthi ngiyajini. Hey. My God. Nabathanya hlala ngesutha hlaleke. Jesus. Uma kusani televulwa. Mangijimele emnyango. Aphuthuma emnyango. Mangifika emnyango. Ngathi ngicela ukubona umphathi. Bathi yini kwenze njani ngathi ngicela ukubona umphathi indaba yami nomphathi wanje. Hey. Bathi kulungile. Mase siqeda ukubala sizobe sesithatha siyosa kumphathi. Ngahamba ke bangithatha sahamba sakumphathi. Ngafike ngamtshela umphathi ngathi ngisacela ukushumayela. Ngicela lo mama kade lapha izolo. Wathi ngowaphi lo mama ngathi amazi. Ngicela ukushumayela ngicela ungilandele lo mama kade lapha izolo. Ngizomtshela ukuthi uJesu wakhe uyamthanda. My God, my God, my God. Manje njengoba njengohlali ejele. Ngimemezela njani moshwa. Ukuthi ukhona uJesu namandla. Hallelujah. uJesu oqinisayo. Hallelujah. Hallelujah. Awenzi impuputhe zibone. Oh my God. My God. Yes. Washuta amandla afiki. Washuta amandla efile. Bazosebenza uphila kwami. Elelele bobo bokoshaya. Ngedlula ejele enamilo. Awungadluleki ngoba ngiphakathi ejele engakwazi ukubona ngaphandle. Halala bokoshaya. Kodwa mawufika amandla angenza ngaphila ngikwazi ukwedlula ejele. Oh Jesus. Ngenza ukukhululeka iminyaka ivaliwe. Hallelujah. Hallelujah. Ukudla enguthandayo. Nginawazi ulala nenguba ngithandayo. Nginawazi uphila impilo engithandayo. Kodwa manje fanele
ejele. Ijele ngamizwa kuyindawo emnandi. Ngoba ngezwe kukhona ukuphumula noma iminyango yeyivaliwe yasejele. Oh God. Kabuza ukuthula. Amen. Oh God. Oh God. uNkulunkulu isebenze impilo yakho. Yes, Lord. Sasikhahlelwa njengeyingane bazalwane ejele. Kodwa mhlawumbe noJesu angaze ngikhahlele mina ejele. Indaba yenza uJesu makukhahlelwa inkosi ejele. Awunyaka endlini ungavulwa. Abangakhathaza njalo ngo6 ngithandaza ngo5 ekuseni. Njalo ngo6 ngiyathandaza. Ngo9 ngiyathandaza. Ngo12 ngiyathandaza. Ngo5 ekuseni ngiyathandaza. Ukuthi ma ufika noma kulethu national ezovula ijele athola ijele khiwe. Ikhiye zaseGenesis 6 zayivele ingasebenzi zonke. Oh God. uNkulunkulu ehleli nami. Oh my God. Into engayenza uNkulunkulu sethembane kakhulu naye. Asusa odrama queen odongeni. Oh Jesus. Oh Jesus. Phela wathi amakhosikazi ejele madoda namakhosikazi la alapha amajethi ovele agqokiswe ingubo lezi zangaphansi ukuze geyiswe kahle amapitikoto mama nazo zonke izinto lezi zangaphansi. Bese amadoda ke asizakale lapho ke abuke laphaya bese indoda ke nje iba right thothi sinonkosikazi phakathi ejele. Kwadinga ukuthi ngisusa imdiyadi endlini yami. Amadoda wona odwa uthola ukuthi ngamadoda amabili kodwa sekuphenduke indoda yabo umuntu esifazane khona. Angeke ngikwazi ukuthandaza kunamadoda alele ndawonye lapha. Kwakungenza ukuthi mangihamba ejele ngihambe kahle ejele ngize ngikwazi ukufika nalapho kufaka kufa khona ethi uNkulunkulu engithwele uJesu engithwele. Ngingasakhulumi le ndaba endala engangikhuluma esontweni kodwa ulimi lwami selikhuluma kusha ukuthi Yesu mayifika wenza umuntu abesidalisi. Oh my God. uJesu wathembeka lebazalwane noma sethiwa aphume nombolweni. Oh God. Alikho isango lophuma aphume nombolweni banthufe. Oh God. I do remember uJesu ehambele for the special purpose. Uma ekuseni ngizoshumayela ngoba wasebuyile. Ukushumayela kuyibheke plus yasejele. Ngezomenyezo kuthiwa wemfundisi Hadebe baleka. Kwasho ukuthi akwazi ukubaleka ngoba amandla angabile. Wakishima umphathi wejele kanye namawandakhe bememeza bathi baleka nazizinja baleka nazizinja baleka. Kwasho ukuthi amandla nephethe akekwakhe baseGalatia bayebhala umpastor Pauli athi nangabe lapha kodwa Kristu athi ninephatha yena. Kwasho ukuthi uKristu nephethe. Angikwazi ukusuka amandla ngibambile. Wathi Nkosi makufathi ngife la sekuyongile. Kodwa ngiyazi ukuthi uyanezela ingilozi zakho ukuthi ziyongithwala. Anginyolonga ngeke usasobe laze baphuzuka. Ngoba wena kaqhubeka. Sikhululiwe.
ngibulale kwangena 50 zazishayisa ngiphuthuma for the special purpose. Hallelujah. I love Jesus. Hallelujah. That's why I love him. Hey. I love him. Love him. I love him. Oh, I love you. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, I love you. Yes, Jesus. I love you. Mighty Mama. Washuti zitanula Yesu. Oh, Jesus. Ngathi mina ngilwane ziyamlalela uNkulunkulu. Zababanga bafana. Uma sibabanga bafana ngezwa mbizwe kishini lapha wakhona ukudla kwathiwa mfundisi kitchen. Uma ngifika lapha ngafica umfana wekhipikazi namakhala ephakazi gazi ekhipikazi namakhala ephakazi gazi ngomlomo. Uma ngigijima ngizobheka izandla wathi mfundisi anamesi izwi lingaphumi kahle ngaphuli phuma ngomlomo ephuma ngamakhala. Wathi bethiwe angijuthe iboshwa zigwaze zibulayo endiwashona ngezinhliziyo yami dabuka phakathi ngathi Nkosi uyenzelani nje ngoba bekumele aphenduke athwale ubufakazi ahamba yofakazi ukuthi kungakanani Nkosi enzele khona. Ngithanda uma uJesu afika efinitsizi ngabona lithi phambelami kwangumhlonishwa womzwakhe mayehlula uJesu bayahlangana nalensizwa kuthiwa endleleni la yayihlala khona ngasemathuneni kwakungadluli muntu ingabazi umnandi bamohlala ekhaya emzini wakhe seyishuka sazwala ney'ngane ma ungelihlobo eyisizakala ey'ndaweni yohlala khona izwakala ubusuku nemini memezi khaya kodwa kwasukuthi namhlanje ngelanga ngoba makufika uJesu kusuka kufika ilanga phezulu. Hallelujah. Kumemeza umoya kuyo uthi namsebenzi muni nawaJesu waseNazaretha uzeleni ukuhluphe lawo nabisona isikhathi kwasho ukuthi uJesu Yeah. mayifika uJesu uthi ubani sekhohliwe negama lakhe uthi ngiyolegiona ngoba madimona maningi phezu kwakhe. Kodwa uJesu into ayenzayo ufika ukhipha amadimoni uyasala lo muntu uyaphila. Ngibonga uJesu wayisibekele kakhulu impilo yakhe. Angikhali mina bazalwane, angikhali mina bazalwane. Ngilahlekelwe ngosikazi wami, ngalahlekelwa zingane zami, ngazolahlekelwa amatekisi nasala namatekisi. Abantu banenguzo bethi uphila kanjani? Ngalahlekelwa zimali ngiyakwazi ukuhlala ngemiliyoni yakhe waphela ngembambe nenkosi. Patient into ukuthaza 5 minutes ukona sosukamisi sibambe imoto zemali. Ngiyakwazi ukwenza konke lokho uJesu akafiki.
abantu bethi kuphela kanjani. Ngithi uyazi ngizothula ngesikhathi ngingasenamoto, ngingasenamali. Nangakwazi ukulala uze usekuseni kwakumele ukuthi ngiyinuka ngoba kunabantu abazofika bezonke. Ngiyakwazi ukujula uNkulunkulu incezisa efuna uzofakaza. Hallelujah.